Lesi sigcawu esiqhubekayo ecaleni likaMeyiwa sizama ukuthola ubuqotho bezitatimende ezenziwa abasolwa noma lapho abakhomba khona indawo yesigameko ngosuku ababoshwa ngalo, njengoba belokhu bephikile njalo ukuthi benza izitatimende. Ngokusho kombuso, umsolwa wokuqala U-Muzi Sibiya wayikhomba indawo yesigameko ehambisana nephoyisa uNkosikhona Hadebe. uHadebe uthi ngaphambi kokuba aqale wambuza uMuzi ukuthi akaphoqwanga yini ukuthi ayokhomba indawo yesigameko, wathi chabo. Were you in any way assaulted, threatened or influenced by any person to point out sins or points? The answer is no. Uthi futhi wayevumela ngokwakhe ukuyokhomba le ndawo. Uthi uma sebeqedile wambuza ukuthi ugculisekile yini ngokwenzekile noma sikhona yini isikhalo anaso, wathi asikho. Are you satisfied that which you pointed out and said had been noted down correctly? The answer is yes. Are you satisfied that which you pointed out is your own version of what took place? The answer is yes. Icala lizoqhubeka kusasa.